Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSifuza Dlanga Amandla eZulu. Lezi izimfihlo. So today ngivashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile kahle kahle sefisa ukuthi ayikhiphe today. So one. Unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. So uma bani lo nihleli naye? Ukhuluma no-Annelisa Mhlongo oqhamuka kwaMasha. Alright. So yini lo ifihlile osofisa uyikhipha namhlanje? Angazi noma nginabe yini ngendaba or ngivethane ngisho nje. Unganaba ngendaba. So there's this guy ekuthiwa uSiboniso. Uhlala ngasekhaya, umuntu kamnganami. Okay. And manje ngimithe ingane yakhe. The thing is usefuna ukuyolobola umnganami but nami wangithembisa umshado and since manje ngimithe ingane yakhe angi-understand ukuthi engakwenza kanjani leyo nto. Because bona they've been dating for 4 years. Mina naye it's been 2 years. Okay. And umnganami akazi. So uthandana nobhuti wazi ukuthi uthandana nomngane wakho? Yes, ngithandana nobhuti. Kwenzeke kanjani? So umnganami mina naye besihlala eRes soyi2. Okay. And uGuy ubekafika back and forth, afika aphinda hamba afika aphinda hamba. So there was this day umnganami I think wayephumile. Kwafika like nami bengimbuka uGuy ngibone like ya ku-wrong kona ukuthi ngimbuke ngaleyo ndlela but kusho ukuthi kwakhona lo suku la afika ngalo I think ngangenza ukudla. So washathi naye icela ngimenzela. So ngamenzela ukudla sasukuhlala sakhuluma like sa-connect. Umngane lapho? Ayengekho umngane. Abakhulumisani yini u-check ukuthi ukhona yini endlini ukuze ezokhona ukufika because uyazi phela usuhlala nawe. Wamfonela ngiphambi kwami washo ukuthi hayi ufikile and washo ukuthi ufice mina. Like into eyayenzeka nje like umngane wami vele uyangithemba around umuntu wakhe. I don't think wangicabangela lento le engiyenzile. But iyenzeka and angikwazi ukuyishintsha. So ubhuti usebonile ukuthi umngane akekho. Akasahambi ngani ke manje wayesacela ukuthi umenzele ukudla? Angazi. Okay, qhubeka ne-stories anazo. So mangenza ukudla sihlale phansi and sakhuluma sa-connecta. Like lapha kwenzeka ngalutho and nami ngangithi akusiyona into etheni ne. Like kwakukhuluma connecta ngasho ukuthi I know umngane umuntu kamnganami so fanele sikhulume like it's fine akuyona into etheni. Up until afike futhi umnganami engashongo ngimbuza ukuthi hawu umfonelile yini usilindile umtshela ukuthi uyafika athi no. Nami angizange nginake lapho ukuthi like into ezoba kanjalo kanti ke ekuhambeni kwesikhathi sokhuluma sikhulume kanti nami ngizogcina sengikhetha. Awumxoshi ngani ke ngoba phela mayifika engekho ku-wrong ukuthi uhlalelani because akazile ku wena awusamxoshi ngani ke uthi hamba ke phela ngoba uyabona ukuthi uperson oze kuye akekho wena wayengamxoshi ke like ku-wrong but siyakhulisa nasemakhaya ukuthi umuntu awumxoshi mayifikile endlini especially if umuntu omjwayele nami bekuwumuntu engomjwayele yabo ukuthi okay uhleze efika vele afika ezobumngani so there's no need ukuthi athi ungena ngithi hamba yabo. No but ube nendlela yokukhuluma naye because anizona ihlobo angisho and anibona bangani angisho wena umngani wakho yilo wesifazana uhlala naye la so now uyazi ukuthi ikati negundana kaze kwahlala ndawonye yini eyenza ukuthi ke ungamxoshi ke. Ngifuna ukwazi isizathu esivalid ukuthi uyini eyenza lokho. I think maybe nami ngangifuna ukubona ukuthi ukulomqondo lo engicabanga ukuthi ukuwona yini. Okay so yes nahlala ke nakhulumisana nixoxani. Sasikhuluma yazi you think kwakuyinto eserious kanti it was nothing sakhuluma ngitshela nge-childhood yakhe ukuthi wakhula kanjani nami ngamtshela ukuthi okay sahlangana kanjani silindile umuntu oright like mina kahle kahle bengi-upgrade umngane wami yabo ngisho ukuthi hayi umuntu oright nanani kwasho ukuthi okay sabuye sakhuluma nami ngakhuluma ngeyami childhood kwasho ukuthi icishe ifane mina nayo indlela esakhuluma ngayo and then after that I think waphinde futhi I think for like a month uyafika uyahamba but then usehlala nami isikhathi eside like nomngane wami bengana cause befika afika hleke azohlala nami thola ukuthi ngihlele empedeni naye azohlala empedeni mase siyahlala sihleke angayinakeli vele umngane wami yini azoyinaka athi sihlale and then kwafika to a point where sa exchange ama numbers. Okay.
And then exchange kwethu ama-numbers like waqala at some point like ngamtshela umngane wami ukuthi yazi umuntu wakho uza ngenye indlela engayi-understand. Yabo. Utshela uSli. Ngimtshela uSli Okay. ukuthi uza ngendlela engayi-understand. So uSli wamkhuza. And then I think isaxabana noSli ngayenza as a revenge. Oh, okay. Nixabaniswa yini ke? Angisakhumbuli kahle ukuthi mina noSli sasibangani but I was angry at the time and nga-act out of revenge. So ngamfonela uGuy ngathi mina ubusy ngani angenzi lutho. Okay. Asifukaphi. Oh, all right. Yeah, go wrong kona but ngakwenza and I was angry and nginakho kuyisola but silala sikhona. So ngamfonela uGuy and naye wanga hesitate weza kumina sahamba I think wabook. I think it was South Beach wabhuka sathi sisifika lapho yabo kwenzeka vele mina benginenhloso yabo ukuthi vele ngizowenzani nginenhloso so makwenzeka and then uGuy wathi sithi sihleli wathi yena akafuni ukuthi kube i-once off thing le cela kube i-relationship ngaqala ngangabaza at first but then kwalokho kuyenzeka lama meetups lawa kuyenzeka and then ngesagcina sesithandana sinoGuy. So uSli yena personality yakhe injani? Ngathini uSli umuntu uyiphaphele. Uyiphaphele uSli like ucisha afane nami it's just that mina ngibuye ngithule isikhathi eside yena umuntu out there ophaphile outgoing and mina ngumuntu yabo wasendlini. Yeah. So mangenzeka athole lezi ndaba lezi njengoba ufisa ukumtshela namhlanje ucabanga ukuthi uzothatha kanjani yonke lento le and udlelwano benu uzoba kanjani kusuka manje ke phambili? Ukuthi kade sazwana sinosli and angazi ukuthi lento engiyenzile ngempela izomphatha kanjani angazi wangempela. Angimboni kodwa engixolela anytime soon but manje sengikhona ingane eswini and uGuy ukhuluma ngokuthi uyolobola yena kanjani because sesikhulumile noGuy ukuthi ngimithi manje fanele ayovela ekhaya because nami fanele ngisho ekhaya ukuthi ngimithi and ngimithi ingane yabanye and umngane wami akufanele kube umuntu ogcina otholayo. Manje inkinga ngize lana khona ngizokwazi ukuthi ngithi uthola leso sibindi because mangingedwa ngeke ngikwazi ukumbuka emehlweni. Usahlala naye endlini namanje? Yes, sahlala so naye. usuke endlini uzomtshela over the phone and usazobuyela endlini. And ngisazobuyela endlini yo. So i-relationship yakho nobaba womntwana ke iqale kwigiya elinjani nje mhlawumbe? Njengoba kushiye kuthiwa ngathi mesaqala nomlilo. Ngathi emshadweni. Emshadweni uyazi mucamelile esifubeni uyasho ukuthi hawu mama sendlini. Nkosi yami. Okay, so niyena mhlambe naqala nawo check amagazi before nize nizihlanganise omunye komunye? Yes, saqala sawa check amagazi because fanele kumthemba umuntu. Yes. Fanele kumthemba umuntu oba intimate naye. Yo. So ngokwakho ke imake ubhuti ukufice usingle or unaye vele ubhuti nje obunaye eceleni uthandana naye? At the time khathi ngifica khathi okokuqala our first encounter excuse there was a guy but then khathi sikhuluma noGuy ethi ufuna mina naye sebe kwi relationship ngamsusa lo guy lo seceleni because mina ngaba serious nalo. How come uthi ungaba serious nomuntu owazi ukuthi unomuntu wakhe? Izinto zinokwenzeka ngendlela engayiqondi nami angazi ukuthi ngaqala ngani. Ngi-understand mase kuthiwa siyafika lesisono kuThixo ngingachaza ngithini ngisho ukuthi nami angazi. Khona izinto evetane zenzeka ungakwazi ukuyichaza usho ukuthi uzochaza kanjani. So uGuy yena ngokwakhe noma ke ngokwazana kwakho noSli ngineshow ukuthi niyakuyenzeka nixoxe ngobudlelwane bakhe nomuntu wakhe lo osekumuntu wakho. Uthini yena uSli uyimisele ngoGuy noma akazimisele? And aside labhuti uthini yena uzimisele ngoSli noma akazimisele? uSli ngathini ngasho ukuthi uyimisele ngaye because indlela uyakhuluma ngayo uyasho ukuthi but uyasho ukuthi lately uGuy nje akampay attention and okubhlungu mina ngiyazi kodwa ke akampay attention. uGuy uthi uSli umfaka ipressure ukuthi manje alobole yena
Oh, So okay. uSli ufaka uGaye upressure ukuthi mahambe uyibeke ekhaya lobole sesiside lesi sikhathi bethandana. And noGaye ngiyambona ukuthi ngathi usekwama-thoughts ukuthi ayolobola uSli kanjani. Kanjani cause mina naye soba nengane very soon. Banaye bona beno-Sli? No abanayo. uSli ukumuzwa ekhuluma ethini ngabantwana uzimisele ngokuzala anytime soon noma uSli akekho akusiyena kwayilapho nje umuntu engasho ukuthi ufuna iy'ngane. uSli usayithandela impilo outgoing. Nje angimboni ethi uzosettlisha down for ukuthi abe umuntu wasendlini, i-wife material ukuthi ahlale endlini alo. Abe ney'ngane umuntu ozohlezi umfice ekhaya. No akuyona leyo type uSli. ucabange wafikaphi ngekhama? Cause ikhama iyayazi i-address ayiduki. So umthemba ngani umjide mekuwukuthi ukwazile ukuthi athandane nomngani kamuntu wakhe? Umthemba ngani ukuthi angeke aze aphinde angene kobunye ubudlelwane ukhona wena empilweni yakhe? Empeleni angimthembi because nami indlela engingene ngayo ayisi right. But i-main reason yami ukuba la ukuthi ngingazise umngani. At least yena ngibe nalelo qiniso ukuthi ngimtshela ukuthi silala sikhona. Cause 2 years mningi. Mkhulu and ngiyabona ukuthi naye mayifika la uzobona ukuthi kushuthi mina kahle kahle ngibona isilima kuyena. Ngihlala naye la endlini and mina ngiyenza izinto ezikanje kuyena. So kahle kahle i-intention yami vele uGaye uzoba khona whether ukhona akekho it's fine uyena uzodecide ukuthi wenze njani but then umngane wami kufanele alazi iqiniso. And abakwazi ukuthi balobolane la. Nangu umngane wami akalazi iqiniso kumele naye alazi iqiniso sazi ukuthi siyimisa kanjani lento le. Awuve mhlawumbe usufuna ukubhidliza ke njengoba usuzwile ukuthi uGaye uzoya kolobola kaSli. Cause manje ngivele obviously bezoxabana ngoba nakho usufuna ukuveza manje ukuthi usebudlelwaneni naye ngaphezulu kwalokho uzithwele umuntu wakhe. It's not ukubhidliza. Yazi ifikile lo mqondo ukuthi like ngathi ngiyabhidliza. But kokunye mawukuthi ngiyathula egcineni nayo iyakhula ingane and ngibona engathi ngizoyikhulisa ngedwa kodwa ngiyenzanga ngedwa. Egcineni sonke sibile mina ngimile nephutha mina. Naye umfana ubile nephutha and kumele siwamele amaphutha ami before bathatha the next step. If umfana decide ukuthi ufuna ukushada uSli although lokho kuzongiphatha kabi but it's fine but umngane wami kumele alazi iqiniso nomfana kufanele abe khona empilweni yengane yami because esikhathini samanje abantu besilisa ababi khona for iy'ngane zabo. I can't have that ngengane yami. Yes ibili iphutha yenzeke ngephutha lami but then ingawathwala amacala ami. Uqonda ukuthini mawuthi umuntu kube yiphutha cause siyazi na kanjani ukuthi umntwana akasumeqo into mhlawumbe ungavesana usuku uyeqe nje mhlawumbe kade kudwetshiwe phansi and awumukho esihlahleni siyazi sonke ukuthi wenzeka kanjani umntwana. So wazile ukuthi okay ngithatha le ndlela njengamanje and ama-contraceptives ayikho engiyisebenzisayo ngokusobala uyazi na kanjani ukuthi vele uzokhulelwa if ukuthi awuzivikeli. So No, you understand? ngiyakuzwa it's not ukuthi angiyivikeli. No I did like ukuthatha ama-morning afters nani kwasho ukuthi vele nami ngathola yabo after isikhathi ukuthi no uzithwele. Ngisithwele. So ubhuti wabantu uyazi ukuthi uthwele? Sumtshele Bengingakomazisi kahle kahle. ngawumazisi. No. Mhlambe engxoxweni zenu mina ninoba u2 kukhona la ekathi khona useyabadinga abantwana. Yes, ukasho nje masihleli ndawonye asho ukuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga Umzalele wena. ngimzalele mina ingane yakhe yokuqala. Akanazi ingane wena? No akanayo ingane. Zobe ingane yokuqala soyikhulisa mina naye. Angazi. But ke isaqala i-relationship yenu mhlambe ubekhipha mhlambe akuthengela ama-gift nje zonke lezi zinto bezenzeka. Yes. So I'm sure na kanje yazi umuntu uma ejabulile uthandweni akwazi ukufihla
Hlobo and abangani bethu basibona kuqala ukuthi nolalela nganami usemathandweni ngiyakubona. So uSli ubengakazi azathi wajabula kangaka mfethu sithini isitori sakho ubani lo muntu lo osemva kwayo yonke lento le. Ubani lo kujabulisayo. Wayesho ukuthi like wajabula manje and ngibonile ukuthi ubuya nakho. And ngangihayida ngaye lo guy laba emazi because umngane wami akazi ukuthi mina ngahlukana lo. Namanje wazi ukuthi ngisathandana naye uguy lo yale ngahlukana naye. Yeah. So bufihla ngaye ngazi ukuthi uyena obukhiphile, ngazi ukuthi uyena othenga ama gift nani. Yes, bengifihla ngaye. Yo. So uSli uyakwazi ukuxhumana naloyo guy lo uyamazi ukuthi mhlambe angamthola kanjani? No, abaxhumani. Nakaze zabe nenamba yakhe. No, akakaze abe nenamba yakhe. So la nihlala khona noba uthuni noSli niyavakashela ama parents wenu? From time to time but abezi njalo. Uyabaza abomndeni wakho? Yes, uyabazi. Mangase abatshele ke nje ubufisa ukumazisa. Le ndaba mangase ifike ekhaya nje bangakuthatha kanjani? Angazi ngempela kodwa egcineni kwamele ngilikhiphile iqiniso because ukuthula kwami ngizogcina sengenza nezinto engalungile and sengicabanga ngenye indlela manje ngiyoze ngenze ngibone ukuthi okay manje ngizowenza njani kanti nami ngiyafuna ukubonisana nomngane wami manje because sengiyamdinga umuntu engizokhuluma sengimdinga kwangempela ke manje umuntu engizokhuluma naye yabo because sengifihle kakhulu and sengikhathele because ngiyabona ukuthi no akukho right. Uyamthanda kodwa uSli? Umngane wami ngiyamthanda. Siphushile kakhulu mina naye. Angiboni kodwa uthi uyamthanda. Umthanda kanjani if ukuthi ukwazi ukwenza into so? I'm not judging. Ungayi lapho but ngifuna ukucheck ukuthi uyamthanda yini. Ngiyamthanda umngane wami. Ukuthi nje wawukwatile ngalola suku and ufuna ukupheya ngendlela enaxabana ngayo kwaze kwafika la. Yes. Yeah, okay, sikuzama ukumfonela Nkosi yami. Hello? Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Okay. Singakhona ukukhuluma? Yebo, singakhona. Alright, sikulalela kuhlelo isikhipha izimfihlo. Ngivakashela umngane wakho today. Khona adinga ukuthi angayikhuluma nawe. Ngicela umnikeze ithuba. Okay, ngiyayikhinkinga. Sli. Hey, mngani njani? Ngiyaphila unjani mngani? Ngiyaphila nami. Ukuphi kanti kade sikulindile lana njengalana? Kunento efanele ngikutshele yona. Okay. Mngani Kwenzakala ngikhuluma mngani. Usuqala ukungiwarisha nje manje kwenzakalani? ngimithe ingane yasibonisa. Angizwanga? Ngimithe ingane yasibonisa. Uchaza ukuthini manje umithi ingane yasibonisa? Like ngani into esinesikhathi yenzeka. Mina naye kahle mina noSibonisa siyathandana. Oh, shithi nina benenza mina isilima sonke lesikhathi. Momani abefika lapha endlini ngingekho mina wena ubudalele endodeni yami. Oh, kanti yini ngoba phela mina ngitsho ukuthi si right mina nawe sabangana aba right. Kahle bese ngikuthatha sokwasisa. Nguyena usisakho. Manje yini lo yenzayo? Oh. Angazi ukuthi mina nesiboniso besenhlelweni ezihambayo bese mfethu ngiyacela bandla ngicela ukuthi uyadlala. Ukube ngiyadlala ngaba ngikho la mngani ngikutshela iqiniso la and I need support yakho. Indaba ungangitshelanga endlini support ufuna support wena uhluleka ukusupporta mina ungithathela umuntu mfethu kanti yini engakwenza yona mngani wami? No, akusiyona into kanjalo mngani. Uyazi na ukuthi bese ninenkinga vele noSibonisa ethu and mina naye siyathandana ethu.
Oh, shuthi mina iy'nkinga ebengiy'tshela wena esinazo nesiboniso wena ubuhamba uzenza ngazi usezeni nobabili ninosiboniso. Anginjalo. Kunjani mngani? Kunjani ngoba phela yabo manje uyangihlanyisa uyangisanganisa angazi. Cha mngani kahle kahle la ngifuna sithole inquba phambili mngani. Kahle kahle ngifuna i-support yakho mngani. Hayi cha shame ungayifuna komunye hayi la kumina. After yonke lento oceda ngitshela yona akukwazi. Hayi akukwazi shame angikwazi. Umndeni wakho kona yindaba uthini ngalento le? Uma wakho ubusumtshelile ukuthi wena wenza nje. Bengingakomazisi. Manje yini inkinga? Oh ngicela ubuye la ukhona ngifuna ukungitshela kahle lento ongitshela wena kumanje nje angikuzwa nje ngempela. All right. Lungile ungisheshisele futhi ufuna ukuhlala edabeni. All right. Cha. Okay. Ngazuthi-ke ufisa ukuthi nikhulumisane ubuso nobuso. Awusabi? Uzongigcoba. Uzongigcoba Nkosi yami yo. So lento le awunqeni ukuthi izokustressa njengoba nje umngane umuza ukuthi unjani kumanje. Because njengoba uthwele umuntu esiswini akufanele ustresseke. So awubona ukuthi lento izolokhu icindezela njengoba uphethe umuntu. Angazi I'm hoping ukuthi kuzoba ne-breakthrough or so move on kulento lena so ngikwazi ukuthi ngifocus on i-health yami ngikwazi ukuthi ngikhulisa umntanami without ukumhlangabeza namaphutha ami ukumthwesa imithwalo yami ngendlela engamletha ngayo emhlabeni. So uyimisele ngokumtshela nini kuba wengane ukuthi khona ilunga lomndeni elishelzayo? Yabona njengoba kade sikhuluma noSli isifikile vele indaba. Isifikile nje indaba I'm sure. Ngikufisela inhlanhla mase ukhuluma naye uSli ukuthi mhlambe nizingcine senixazululile indaba yenu senindlela e-right ukuthi ningaqhubeka niphile niye phambili. Ngithandazele sisi wami. Ngithandazela ngempela. So abantu abakulesi simo lesi esifana nesakho ungathini bona? Guys, don't be friendly kumuntu wamnganakho. Ayisiyona into right and maybe awuhlosile ukukhetha but then uzokhetha don't do it. Mhlehlise keep them at arm's length. Ungabasondezi kakhulu because ngeke kuze kuendaphele in a good way. Uzoluza izinto ezibalekile ngokungekho. Uzoluza okukhona ngokungekho I mean. So uzizwa kanjani ke usukhulumileke noSli? Although singatholanga a breakthrough like yes, it's yehlile something although sazoyikhuluma but at least sengimtshelile iqiniso umnganami mhlawumbe ezinye izinto sengizokwazi futhi ukumthululela zona regarding yona le ndaba lena ngeke ngisalokho ngithula sengizokwazi ukuthi ngikhulume naye. Ngifisela inhlanhla kona konke siyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. Mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ukhumbule umuntu kamngani wakho akusumngani wakho. Hlehlani bafethu, hlehlani. Nalento nje yokuthi uyabona efonini kamuntu wakho, uthi uyabona abangani bakho bayamsendela ama-friend request. Bafethu nciphisani manje, nciphisani seku right. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, mina ngithanda kakhulu. Bye.